Oh, ngihamba ngifuna ubaba okuthiwa uDlungelwa, ubaba wami la kuthiwa hlala khona la. Uthobani? Dlungelwa. Udlungela ngiyamazi. Ufana nawo babakho. Ubaba Udlungela. Jale. Hlala la. Sowufikile awulahlekanga, sowufika khona la. Ngiyabonga kakhulu. Awufana naye. Awufana na kodwa wena amazinyo wena phelele ngawo. Sanibona mkhulu. Yebo ndoda. Ngihamba ngifuna ubaba uDlungelwa. Kuthiwa uhlala khona la. Hayi ufike khona impela ekhaya ndoda. Hawu siyabonga. Siyabonga ngamthola ngakuphi? Ukhona la ngaphakathi ndoda. Oh la ngaphakathi. Hawu manje. Hayi, ngothi ngivala TV. Iphinde nginamukele zona. Ya ke mfana. Awusho ukuthi kubuhlungu kuphi? Ngihambe ngifuna ubaba la. Ubaba kuthiwa ubaba uDlungelwa. Hayi mina phela lo uDlungelwa. Umfunela. Kuthiwa ubaba wayefikile emzimkhulu ngonyaka 94 bezokwakha ibridge. Kuba bese kwavela mina. Ukuthi mina ngangivela ngoba kwenze njani? Angazi. Kwashintsha ke manje. Kwavisane kwashintsha ubhoko lafuna ukuba umkhondo. Uqonda ukuthini baba uyamuza kahle lo mfana? Hayi. Uthi ufuna ubaba wakhe. Uhambe ufuna ubaba wakhe. Yebo kona ngiyavuma ngaye ngasebenzela ngale ngiyavuma ukuthi khona izinto kwasekudala kwa 94 95 lapho sasinkontrakt. Kodwa nje hayi angikaze ngibe nengane mina. Uma ubheka ngaba nengane nje ibuke baba ibuke injani lento ibuka buka hayi ndodana phela manje hamba lana nathi sisakhula kwakunjalo masihamba ngomsebenzi kuyenzeka ungangifihleli indodana ngoba kwakho mina cha kodwa nje baba nawe uyabona lento Nigeria neEngland ya mina ngicabanga ukuthi sivele baba senze iDNA into ezoxazulula le data. Hayi ngeke ndodana sengilimale kakhulu ngalezo zinto zoDA angiphumeleli nje njokubona ngile simo engisona nje la ekhaya yizo lezo ndaba zamapolitiki oDA angisebenzi cha baba hayi ngeke bonke abantu bafana baba oDA